Ngiyabingelela bazalwane ntambama egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela Kingdom Citizens. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngethuba anginipha lona ukuthi nanamhlanje ngenze the short video about ubufakazi bami ngikwi-system yakwa-health system of this world. Okay, before nginikeze lobu bufakazi, ngizocela ukwenza ama-corrections, about three corrections that I identified from my previous video engiyenzile ngobufakazi ebengibuthula. Number one, I was teaching community health nursing science and psychiatry, not nursing admin. That's number one. Number two, the place where I was working kwakuthiwa Youth Health Center, not a clinic. Youth Health Center eyayingaphansi ka-National Health and Population Development, whereby ngangihlangana kakhulu nama-teenagers lapho. Number three, ngasebenza eklinikhi ke manje, sengiseklinikhi lapha-ke okwaqhamuka khona no-PCC, zonke lezi zinto ebengikhuluma ngazo-ke kuleya video le. So those are the three corrections I am making. So before ngiqhubeke ke briefly ngobufakazi bami, ngizocela ukufunda a few verses. Elokuqala, because basically this is about holiness. Elokuqala, First Peter chapter 1 verse 16, uthi, "Be holy because I'm holy, so said the Lord," kusho ubaba uNkulunkulu. Elesibili lilapha ku-Ephesians chapter 1 verse 4, elithi, "He chose us in him." This is God. He chose us in him. Basically, he chose us in Christ before the foundations of the world, that we should be holy and without blame before him in love. We were chosen by God in Christ to be holy. Right, esibili point eye-faith. Ngimentionile lapha ebufakazini bami ukuthi ngobude bendlela I found myself ukuthi no, angikholwa, I don't have faith in God. Ngiyathembela ey'ntweni, kuma-achievements ami, kodwa ngibe ngithi ngiyamthemba, but no, reality ithi no. Hebrews chapter 11 verse 6 uthini? Uthi, "Without faith it is impossible to please God." Yes, maningi amavesi amanye ungawafunda, mntakababa, kepha kahle kahle into yami ithi ngiqhubeka ngalo fakazi bami ngikwi-system. So ngisekhona lapha kwi-system, ngirealizile ukuthi there were policies, or there are still policies, kodwa with respect to teenagers, maningi ama-policies vele. Noma ikuphi la kusetshenzwa khona, kufanele phela kusetshenzwe according to, yabo, njengoba nasendaweni kaNkulunkulu, iBible, the word of God is there to guide us ukuthi kuhanjwa kanjani. So there were policies, for example, specifically ngikhumbulayo eyokuthi we need to respect the teenagers that come. Why? Because the teenager has made a decision ukuthi ufuna ukuba sexually active, and the clinic is there because of her rights. We are living in a democratic country, so banama-rights ukuthi bazofuna that family planning. So nje yonke leyo nto ngiyibuke nje ukuthi ayi na, andizi. Okay, kodwa ke there are policies, ngifuna ukukhuluma ngama-policies that are not according to the word of God. Number two, i-stealing nje is like a norm. Kuyantshontshwa nje, starting kuntshontshwa isikhathi somqashi. Uyakwazi ukuthi makufanele ungene ngo-7, ufike ngo-8, kodwa ozokurekhoda phansi uzobhala u-7. Uyantshontsha time, untshontshe ini, amaphilisi, untshontshe ini. I mean, untshontshe amaphilisi, awathengi ngani ntaba? Because khona la dayisa khona, hamba wathenga, yekela utshontshe amaphilisi, akuwona wakho, but stealing, right? Then Sintshontsha i-stationery, sintshontsha ama-staples, sintshontsha amaphepha omqashi, zonke lezo zinto. Sintshontsha amapeni uma kubhalwa lapho, asifuni ukuthenga and yet uyasikhokhela umqashi. Amen. Stealing-ke nje, bese kuba ne-gossiping-ke, hhayi-ke. Because siyazi ukuthi izwi likaNkulunkulu somewhere liyasho ukuthi even uma ucabange kabi kufanele ukuthi umbulele loyo. Kodwa-ke nje i-gossiping nje, gossiping uyibuke ukuthi ayikho right, it's not scriptural ukuthi sikhulume kabi ngomunye umuntu. I ended up mina ngimbonga uNkulunkulu ukuthi sengikhulumile nje of late ngegama lomuntu in her or his absence. Ngiyathanda ukuthi ngithi angihlebi, ngiyahleba ngithi, but ngithi angihlebi because lokho engikutshela kona I'm prepared ukuphinda phambi kwakhe, noma ungambiza loyo muntu eze la. Ngokuhamba-ke nokusizwa uMoya oNgcwele ukuthi uthi come out clean if you have to talk about into, but not ukuthi lento yokuthi between me and you ubukhuluma kabi ubulala omunye umuntu. I-culture-ke yakhona kule system. Kube khona ama-bribes, indaba yokuthi-ke abanye bazoqhashwa because bezokwenza u-one, two, three, four, iy'mvulophu ezi-brown. Uyayibona leyo nto? Kube khona o-nepotism, nepotism ukuthi uqhashe iy'hlobo zakho wena emsebenzini. Yes, kuthiwe aku-apply-we kukhona ama-C_Vs, kodwa ama-C_Vs isikhathi esiningi uthola ukuthi awanakwa nokunakwa because sekukhulunyelwe osibanibani la. Akukho right kwi-system engikhuluma ngayo. Kukhona omashonisa, abantu ababolekisa ngemali. Izwi kaNkulunkulu alisho ukuthi singasizi, kepha i-interest nje is ungodly. Ufunelani inzalo? Ngoba phela lo muntu uzile ngoba exakekile, mnikeze imali if you can afford. Why must you charge interest o-30, 50%? Ridiculous. Culture ye-system, ngiyibonile leyo nto komashonisa. Kube khona ne-favoritism. Favoritism ile yokuthi abantu ungaba-treat bonke ngendlela efanayo. Kube khona obenzela ama-favors, kube khona abanye babenza ukuthi bayasolwa, abanye kumbozwe banga-expose-wa, kepha abanye they can even be suspended. That is favoritism ikhona. Bese kuba-ke ne-divulging of confidential information, ukukhipha iy'mfihlo ngesiguli, for example, which is the opposite manje, ngoba phela kule system kwenziwa i-oath, kune-prayer eshiwoyo uma ngabe ni-qualify-a ukuthi angeke niyazibophela ukuthi angeke nikhiphe iy'mfihlo zabantu, kepha ziyakhishwa. So leyo nto-ke eyomuntu nomuntu ukuthi ayihlole, njengoba ngisho ukuthi nje especially abakholwayo, Nkosi yami, ukuthi asebenonembeza phela ukuthi ngisho ubufakazi bami bantakwethu, njengoba ngishilo bantwana bakababa ukuthi ngikhuluma ngobufakazi bami engibubonile. More so ukuthi lana kule lokhuzana, kule system le, khona o-sorcery, ofamakhiya, izinto ey'phathelene ne-witchcraft, and World Health Organization ine-logo, emblem yayo enenyoka. I know ukuthi siyayazi nathi inyoka, but just google it, uzothola ukuthi which god, umuphi lo nkulunkulu lo ophethe the whole thing. Njengoba ngisho ukuthi World Health Organization is out there, it's known. So who is controlling the whole system? Uzoyibuza uyiphendule wena, kepha uMoya oNgcwele trust ukuthi uzokukhombisa. Ubufakazi bami lobo bantakwethu. Isizathu esokuthi ngi-encourage or ngi-emphasize ukuthi iy'mfundiso zikababa uSibiya, uVusumuzi Sibiya, yebo, uVusumuzi Sibiya, engingazi ukuthi ngahlangana naye kanjani la kwi-social media, kepha uNkulunkulu ubaba uyabazi abangabakhe ukuthi sekukhulunyiwe u-one no-two no-three. Ukuthi cult this, cult this. Mina ngiyathanda ukulalela. Mangilalela, Holy Spirit said, Yes. Ukhuluma lezi zinto. Ukhuluma zona lezi zinto. So uyayikhethela ukuthi ufuna ukukholwa yini. Ngoba phela bakhona ababiziwe. It's not everybody othunyiwe. Nobiziwe ubizwe ubani, ukuthini. Anyway, ngithe ngikhuluma ngobufakazi bami, obami ubufakazi, njengoba ngisho ukuthi ngifakazela izinto ayishoyo. So far engikuthandayo ukuthi u-open ke, ukuthi emakhona ongakutholi uyakwazi ukumbuza. So nje ngiyama la, ngikhuluma ngami, nikeza ubufakazi bami ngikwi-system, ukuthi impela ayikho godly system engikuyo, i-system of this world. Gcinaphi-ke into efana naleyo? Nawe uzozenzela-ke isinqumo njengomuntu ukuthi izwi kaNkulunkulu malithi "Set yourself apart" lisho ukuthini. That is a personal decision ozoyenza. Ngiyathanda-ke kodwa ukuthi mase ngiyizwile into, mina ngiyathanda ukudlulisa, ngidlulisele kuma-contacts ami. Yazi ukuthi-ke so far munye nje owathi, "I've got nothing to do with this." Uthi angenzeni? Ngathi, "Hayi mntakwethu, delete, delete leyo nto or you block me." Kodwa nje ngisazoqhubeka ngidlulise ukuthi uzwe, ngoba I know for sure ukuthi isikhathi esiningi we have been captured ukuthi singalaleli umuntu besides lo phambi kwakho. There's a lot, njengoba mina ama-contact ami awufakazi. There's a lot and I forward different people, not one person, because ngiyalalela, ngithola uMoya oNgcwele ukhulume something ngaloyo, not because I believe everything lapho, kodwa ngithemba uMoya oNgcwele ukuthi uzothi thatha lokho, uMoya oNgcwele athi yes kukho. So uNkulunkulu anibusise ke, Nkosi yami. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe nangelinye ilanga sazoqhubeka ngikhuluma ngobufakazi, but there's a lot uThixo esasigcinile. Nami ngithi angibeke ubufakazi bami obungobami. Ngiyabonga ukuthi-ke ayizi kuba yinde le video namhlanje. uNkulunkulu anibusise. God bless.